Lesi isiqalo sencwadi yokugcina ayibhala mhla eyozilengisa. Uthi uNtombi kaYise lomzimba usuphenduke igceke lamaliba. Uthi uNtombi kaYise uyemuka uyokwendela kobaba mkhulu lomzimba. Useyawushiya. Uthi ukuphila kulomzimba sekuyafana nokubhukuda kwesinengwenya. Uthi yena ungukucweba. Umalumena ungumsindo wedadamu kulesi siziba sengwenya. Uthe ebusuku bayizolo ngike ngavakasha esibukweni ngafike ngazibhekisisa. Angiphindanga ngazithola futhi angiphindanga ngazibona sengifana nendoda ephethe inkemba. Ngazibona sengiphenduke unwabu oliganwe indoda yenkemba. Yikhiwane elihle kepha sengigcwele izibungu. Kubhlungu ngiphashile sengibonakala luvindi sengjengomfanekiso wenkungu. Ngingumshana kamalume, ngingumdlwengulwa umalume, ngingumufi kamalume, ngiyindlu elondoloza ubudoda kamalume. Uthi uNtombi kaYise usenuka umalume, uthi uNtombi kaYise usengumalume. Uthi sibuko esisodongeni unomlingo ongilahlekisela ngomqondo. Kuza kanjani ukuthi ngizibheke mina kepha ngibone umalume ephethe inkemba. Tokola themba amathemba ayewukela. Dadewethu uthatha nanko uphiwe kulelo. Livule lonke iphimbo lakho. Ilungelo lakho yishoba lakho lokuziphungela. Idimoni nedimoni libuyela kwalasha kusasa. Yiprofetha ilanga lentokozo kusasa. Idimoni nedimoni libuyela kwalasha kusasa. Awusophinde umbone umalume.